Ngithi ngiyasebenzisa imali le ubaba ethe ezofunda ngayo, imali yomntana. Kanjani? Long story makaboy. Angizwa. Ngithi maboy ngizoconfess ukuthi ngayisebenzisa imali kodwa ikhona 50% wayo. So 50%? Imali engaka? Yebo. Hayi, ngeke uzungicele mina lokho. So ngenza Manje ngoba ingane yami kumele ihambe esikoleni indaba esuthile. Sokwenze ngani? Awukwazi ukungitshela lokho angihlanyile. Sanibingelela nonke babukeli we-Black Life TV kwesinye isiqephu esikhipha izimfihlo nihleli noLung Star. Namhlanje washolo udadewethu othi kunodaba afisa ukukhuluma naye. Sawubona njani? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ubingela ababukeli emakhaya uzisho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani babukeli emakhaya, ngiqhamuka endaweni yakwaNdengezi. Uqhamuka endaweni yakwaNdengezi. Yes. Ubekwa yini kulesi sihlalo sobukhosi? Kulesi sihlalo ngizoconfessa kuma wengane ukuthi ngantshontsha imali yengane yokufunda. Ngahamba ngawugembula ngayo. Okay, uzoconfessa kuma wengane. Yebo. Okay, ngiyabona ukuthi ke na umuntu wesifazane uphi ubaba wayo? Usasweleka. Usashona, uyini ubaba wayo kuwena? Ubhuti wami. Oh, ubhuti wakho. So wantshontsha imali kaMshana. Yebo. Yenzeka kanjani leyo nto uthi untshontsha imali kaMshana? And kwenzeka kanjani ukuthi kugcinise ezandleni zakho? Izinto eziningi beyihlezi zihlala kumina nje namakhadi yonke into ngithi ihlala kumina. Oh ngoba washona. Okay. Because bengithembile kakhulu nale time isaphila beyezi. Oh, so before ashone wena ubuyi-beneficiary? Yebo. Enzela ukuthi uma ukuthi kwenza something wena ukwazi ukunakekela ingane. Yebo. Okay. Ya ungaqhubeka. So imali ukuthi ingane mayiqeda ukufunda esikolweni ihambe iyofunda emavasini. Tertiary, yeah. Yebo. So mina ngayibele ngithatha kancane ngihambe ngizama ukugembula. Ngigembule ngibe kwesinye isikhathi ngiwine, isikhathi ngiluze ngibele ngithatha kancane. So sahamba isikhathi sekufala ukuthi ingane iseqedile manje. Imali seyisele seku50%. Enye imali sengiyisebenzisile sengiluzile kakhulu. So ngithi ngizoconfessa kuma wengane ukuthi khona inkinga engibeni. So manje akusekho mali. Ikhona but isiwu50% akuseyona le mali. Mawuthi 50% phela sazi ukuthi imalini le imali encane half wayo le mali. Imalini uhalf wemali esele? U50,000. U50,000. Yebo. Wena shuthi ke na ukudle wonke lo munye u50,000 ugembula. Yebo. Dingeka malini esikoleni? Kudingeka u150,000. Dingeka u150. Yebo. Imali ayibekela ingane yakho ukuze ikwazi ukufunda. Yebo. Wena wadecide ukuthi uyogembula ngayo. Yebo. So manje ke uma wayingane ulindele ukuthi aphendule athini lolu daba? Ngilindele ukuthi sizobonisana njengabantu besifazane bese ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyamthembisa ukuthi ngizobele ngihlanganisa ngikhokha kancane. Uyasebenza ngokuthi uzohlanganisa? Yebo ngiyasebenza. So manje mawuthi uzohlanganisa ingane fanele esikoleni nini? Okungcono ngizozama ukuthi ngibothi ngiyakomashonisa noma ngenjani kodwa egcineni ngiyafisa ukuthi ingane yami komashonisa uyogembula ngemali yamashonisa ungathathi ingane. Ngase ngibe addicted kakhulu kulento yokugembula plus nabangani bami nebesho ukuthi hayibo wena ungahlali nayo imali ilahlile la. So awungitshela ukhuluma iqiniso mawuthi enye ikhona noma usuwenzele ukuthi ikhona. Ikhona? Yebo. Ikuphi? Isebhenki. Isebhenki. Yebo. So manje mayethi fine ke letha ke lesele wena uzokwazi ukumnika. Yebo ngamnika amakhadi yonke into. Ahamba uyikhipha. Ilungile ayikho inkinga. Ingane umshana wakho ucanga uzothini sethola ukuthi ngeke asakwazi ukuya esikoleni? Uzongizonda, uzophatheka kabi kakhulu because nawe ngithembile. Naye ukuthembile. Ngithembile kakhulu because kwesisikhathi ubangibise ngomama nje. Okay, before ugembule ubumnakekela ke kodwa ke ngimenzela yonke into ukuthi nami ngumuntu othanda kakhulu ubumnandi. So ngibuye sithane nabangani bami sihamba indawo eziphambili. Okay. So no, asimthinta uma wengane simazise ngalolu daba. Hello? Sabona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLung Star la Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Yebo singakwazi ukukhuluma. Ngiyabonga. La ka Black Life TV ngihleli
no anti wengane yakho, umfana wakho lo ubaba wakho ashona. Sihleli naye lana kuhlelo oluthi-ke nasikhipha izimfihlo. So kunodaba afisa ukutshela lona. Nayo okay angangitshela ayikho inkinga. Okay, ngiyabonga kakhulu. Yebo sawona. Yebo njani? Ngiyaphila maboy, right? Ngiyaphila anti wena. Ngiyaphila. Ngifuna ukuzoconfessa la kuwena cause umntwana useqedile esikoleni sekumele ukuthi ahambe ayofunda. So ukuthi khona iphutha elenzeka ngayisebenzisa imali le ubaba wakhe oyibekile ukuthi azofunda ngayo. Ukhulumela kude. Ngithi ngiyasebenzisa imali le ubaba ethe ezofunda ngayo. Imali yomntana. Kanjani? Long story makaboy. Angizwa. Ngithi maboy ngizoconfess ukuthi ngayisebenzisa imali kodwa ikhona 50% wayo. So 50%? Imali engaka? Yebo. Hayi ngeke uzungicele mina lokho. So ngenza Manje ngoba ingane yami kumele ihambe esikoleni indaba esuthini sokwenzengani. Awukwazi ukungitshela lokho angihlanyisi mina. Ngicela ukuthi umnike igap year next year ngizohlanganisa ukuthi kuhlangana umntwana akwazi ukuthi hamba ayofunda. No, akho gap year ingane yami mina ngiyidinga isesikoleni. Ngiyidinga isesikoleni. Indaba 50% yemali esele angizwa mina leyo nto. Ingane yami ngiyidinga isesikoleni. Angithi ukuthi sithembile njengo-aunt. Yebo. Ubaba wekuthembile njengo-aunt. Yebo kunjalo. So manje njalo kanjani kanjalo? Engalingeka nami makaboy. Hayi into ilingekile angikuzwa mina ukuthi uthini. Ngalingeka ngicela uxolo. Hayi angikuzwa ngizoyivala le khohle mhlawumbe khona into esazongitshelayo nesifike mhlawumbe uma usungibona face to face. Okwamanje angikuzwa ukuthi uthini. Kunjalo nje akukho okunye kuzoshintsha maboy. Uzongisanganela nje uyangisanganela kahle kahle uyangibhedela. Akayizwa indaba yakho. Uyabona Dr. Akayizwa? Yebo akayizwa. Manje-ke ngikuzwa la uthi-ke ingane ayithatha igap year ekubeni ubaba wayo wayicabangela before ahambe. Ezakhe iy'ngane ngase kuthiwa usisi uyena owenze lokho kuwena, ubuzozizwa kanjani? Bengizophatheka kabuhlungu bengizobona ukuthi shuthi igwayena umfowethu noma esaphila wengakazi amcabangela into yaphambili. Manje-ke ngoba uthi-ke nakathatha igap year ihlale yenzeni ingane? Ngoba phela uyazi ukuthi iy'ngane mayihleli kunzima ukuthi iphinde esikoleni. Yebo ngiyazi. So manje uthi ayenzeni-ke ngoba izothatha igap year? Yo, ngididekile nami. Ngizozama imizamo ongcono ngizoya komashonisa ngiyoboleka ukuze ongcono aregister akwazi ukungena ongcono ngizophasa nonyaka ngisobele uzama imali ukuthi inyanga nenyanga ngibe khona into engifaka for esikoleni ukuthi umntwana abe so singasho ukuthi-ke na ucela bandla uyithathe le mali lenenya ekhona uyinike noma wengane ngoba wena uyivumele ukuthi-ke unenkinga yokugemblisha. So manje-ke ngicela leyo mali leyo uyithathe uyinike uma wengane ubuzama ibhalansi. Bese ngicela ukuthi mewukuthi kanjani ngifuna sibe right nayo into ihamba ukuthi nekhadi lami lohola lihlale ngakuyena. Ngisebenze mina azi ukuthi unemali nje ayikhiphayo. Uzogibela ngani-ke masumnyayo yonke imali? Ngizoyicela kubaba omntana. Uzoyicela kubaba omntana? Ngizomchazela isimo engibe ngaphasi kwaso because ngiyafisa ukuthi ingane yamfowethu iqhubeke phambili njengoba nayo ifisa isaphila. Mawucabanga uthini umfowethu lapha emathuneni? Ya kona akumnandi because ubengithembile. Ubehlezi ethi uthembele kumina. Amathemba wonke akhe wabeke kumina. So mase kwenza nje nami sengiyayisola manje because bekumnandi sipapruka nabangani so manje sengingedwa. Abangani abasekho. Iphelile iphathi. Sekuphelile. Yo, so ungathini kumzali ohleli lapha yana ocabanga igambling? Kumzali ohleli lapha emakhaya. Ngithi ukubalekile ukuthi umntana afanele afunde ayiphambili. Ukuthi uthatha imali uthi yobhetha uwine u-end up uluza usafarisha abantwana bagcine sebeyahlala emgaqweni ngenxa ukuthi abazali benze iy'nqumo ezirong. Kubalekile ukuthi lokho okuncane okutholayo hlezi ucabangela abantwana. Okay. Isikhathi.
Hayi, ngiyazwela-ke la babukeli ukuthi-ke na usisi uyayisola ngesenzo sakhe and futhi uyimeyisela ukuthi-ke na asilungise lesi simo ikwazi ingane ukuthi ihambe esikoleni. Ungakhohlwa-ke nawe uma ukuthi unolakho udaba, ungakhohlwa ukuthi usithinte, usichazele olwakho udaba, uzohlala nathi phansi sibone ukuthi singakwazi yini ukuxazulula. Usisi futhi uthembisile ukuthi-ke na lesele uzoyithatha i-transfer kuma wengane khona kuzothi noma esesebenza usebenzela phezu kwento esakhona angaze ayisebenzise nayo. Siyabonga kakhulu ukuthi Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe.